Ngiyabingelela kubaba uNsibande, ngibingelele nomama, ngibingelele ekhaya lezwi nasentabeni indlu Jehova kuyabonelelwa. Bengisacela ukuphenduka kuwe baba nomama. Ngathintwa ubufakazi bomunye umzalwane owayekade ethula ubufakazi bokuthi uma ngabe umama eshumayela engqondweni yakhe uba nokungakholwa kahle, afise engathi ngabe kushumayela ubaba lapho. Bangithinta lo bufakazi. Ngizocela ukuxolisa ukuthi ngidelethile le voice note yokuqala ibine-sound ebengingayi-understand, ngase ngadelitha. Bangithinta ubufakazi basisi ngoba nami kuke kwenzeka kumina lokho ukuthi mangabe kufanele ngilalele iy'nkonzo lapho kushumayela khona umama, ngibe nakho ukuthi angcono ukuthi kushumayela ubaba lana. Kwesinye isikhathi ngize ngiy'jombe ngidlule ngingalalelanga, kodwa ubufakazi bukasisi bangithinta, bangenza ukuthi ngibone ukuthi into e-wrong kakhulu lena. Ngiyaxolisa nje phambi kwabazalwane nakubaba nomama nakuNkulunkulu, ngicela ukuthi angithethelele kakhulu ngalokho. Bese ngicela ukuthula ubufakazi lana. Ngelinye ilanga ngaphupha ngathi ngiserumini nje la engihlala khona, kwavele kwehle iy'lwane zehla phezulu, zehla zagcwala umbhede wami. Kwakwamaqwagi, amatsheketshe, amakokorosho, iy'lwane ey'ningi nje ey'ncane. Emveni kwalokho kwakukhona umfana owayekhona endlini. Umfana athi uyay'bulala ngedumo, ngithi mina yima ngikhombisa amandla kaNkulunkulu, ngivele ngimemeze kathathu kakhulu ngithi uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi. Zivele zife zithi yaca iy'lwane y'gcwala umbhede. Ngithi ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi leli gama ngempela linamandla amangalisayo, linamandla kakhulu. uNkulunkulu nje uyasilwela. Sibonge nje ngobaba ukuthi uNkulunkulu usiphile yena ukuba sivule amehlo, sazi izinto ebesingazazi nezinto ebesingacabangi ukuthi sizoke sizazi ngelinye ilanga. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu oyinkosi. uJesu Kristu oyinkosi mkhulu, ngiyabingelela egameni likaJesu. Siyabonga mkhulu, siyambonga uNkulunkulu. Sifundisa ukukholwa, wasifundisa. Siyabonga. Buningi ubufakazi. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga ngawe. Siyambonga mkhulu, akufihle nogogo, siyambonga. Siyambonga kakhulu. Sifundisa ukuya kuye, wasifundisa ubungcwele. Siyabonga Nkosi, siyambonga Jesu, siyabonga mkhulu. Akufihle njalo, akufihle. Siyabonga egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba nomama uNsibande ekhaya nomndeni wonke. Ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele abazalwane bonke. Ngiqale ngokuxolisa kakhulu baba ngokuthumela baba last week enambeni e-wrong. Ngiyacela kakhulu intethelelo baba. Nginanabo ubufakazi baba obungenza baba ngingazazi ngabonga ngithini phambi kaNkulunkulu, ngingazi ngabonga ukubonga kwami, engazi ukuthi kuphela ngathi akufinyeleli kumdali. Ngibonga baba kwenzeke ngesonto empilweni yami, sisinda baba engozini enyantisayo, sishayisana nenye imoto. Mawuyibuka iy'moto zombili engozini ekanje-ke kuthiwa awu ngabe abantu baphumile nade bekuleyo izimoto. Kepha ngamandla kaNkulunkulu saphuma baba, nomuntu esishayisane naye wasinda.
kepha benginayo emotweni mina namanje usesesibhedlela. Ngaphuma mina baba ngingenamiyocu, ngangaya ngisho even esibhedlela, ngize ngayiyela sengiyokwenza ama-check-up sekuhamba iy'nsuku. Nakhona ngizwa iy'nhlungu esifubeni nalapha edolweni. Mabefika ngena ku-X-ray bengi-check-a, kwathiwa hhayi anginalutho. Sibonga amandla kaNkulunkulu ukusithanda ngey'khathi zonke. Lumfanele udumo lungulakhe ngey'khathi zonke uNkulunkulu. Ngiyabonga Baba, ngiyabonga. Ngibonga ngiqede amandla esiwenzelwe uNkulunkulu Baba Nkosi nomusa. Sisinda enkosini enyantisayo umthando wezweni nomhlaba. Imoto ivele iqonde kithi ngqo izohamba kwileni yethu. Awu kuvele kube head-on collision. Siyabonga amandla kaNkulunkulu asenzela wona ey'khathi zonke. Lumfanele udumo uNkulunkulu. Lithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ngixolise Baba ukuthula ubufakazi sekuhambe iy'nsuku ey'ngaka. Lokhu kukhona enhlizweni yami ukuthi mina ngithula. Kube khona lokhu ukuthi hhayi ngizobuye ngithule ubone ukuthi hhayi sekuyeka usathane lokhu ethi hhayi uzobuye ubone. Cha, sengithi inkosi enomusa angibuthule lobufakazi ngoba ngiyeza ukuthi kuyangidla ngaphakathi fune ngabe buthulile. Ngibonga amandla kaNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyaxolisa baba ukudilitha. Kusendeke ngephutha i-VN engakhulumi. Baba bengicela ukuletha udumo uNkulunkulu baba, ngiyabonga baba. Ngiyaxolisa ukuphuza ukuletha udumo uNkulunkulu, kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngeke ngakusendela i-VN emavikini adlule. Inhliziyo yami ibuhlungu umntwana wami obekhulelwe under-age, udaba lakudluliselwa ngenela ama-social worker. Kanti esesibhedlela wayethe udokotela ukuthi ingane inqumile. Ngizobonga baba uNkulunkulu ukuthi umntwana utetile, wateta kahle, nengane futhi iyaphenduka ngoba senginaye bengilokhu ngikhuleka naye Roma 10:9. Utetile kahle, abaguli indawo, ba-right nomntwana. Engikucelayo nje ukuthi uNkulunkulu angisize ukuthi angikhulisele bona, ukuthi bakholwe beze befinyelele ekulazini iqiniso. Ilokhu nje baba engikucela uNkulunkulu, ngoba mina angibona nginawo amandla okubakhulisa labantwana laba, anginawo ngampela. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi angenelele, ebabiyele nasey'meni zonke. Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga. Angikubingelele baba egameni likaJesu ekuseni. Jesu Kristu inkosi impostoli. Baba ngibonga kakhulu imisebenzi uNkulunkulu lakusebenzisa yona. Lo yivetako kubantwana baNkulunkulu. Siyaphila baba engalamavi lo sikhokhela ngawo imihla nemalanga. Baba siyabonga kakhulu. Kuyaguquka impilo tetfu lusuku ngelusuku. Babe ngitawuletha nje nabufakazi lobuncane ngale live losifundisa lona, lo mthandazo wabaseRoma 10. Ngike ngahlushwa ngemaduba babe lakhaya. Efika nje ntsambama sonke isikhathi dli etikwendlu. Onke amalanga emaduba, onke amalanga uve gitsi. Uve gitsi etikwe emathayela. Kuva nje Nkosi ngathandaza ngathi lo mthandazo lo baseRoma 10. Ngathi nawo akakhulume, ngamcela uNkulunkulu ukuthi akawasuse, awabeke endzaweni yawo. Ngesikhathi nje ngingakanaki babe, ngawabona emaduba angasekho sekuthe ngathi hawu, mayevele ngiyambonga uNkulunkulu ngaloko. Mhle kakhulu nje simakathe, siyabonga babe. Umthandazo lona uyasiphilisa nasemndenini nje Nkosi yami. Kuthula kuyavela, ngiyakubona. Kuyavela. Kulilanga ngelilanga nje kuba khona tingucungucuko leti khona. Umoya waNkulunkulu nje uyasebenza kakhulu.
Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba, akuphe amandla, akuqinise nefemili yakho. Nama-ke siyalalela inkonzo tangalesine, uyasakha nje uve umangala uthina bakithi. Lo mndeni lona Nkulunkulu wawugqobela thina. Maye siyambonga Nkulunkulu, siyambonga kwanzisele futhi nangalokuthi-ke babe awutikhukhumeti, akuqhubeke lowo moya usebenze baba, ungatikhukhumeti. Ngegama likaJesu Kristu, Jesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukubingelela baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Bengifisa nje ekuseni baba ukubonga kakhulu umusa nothando lwababa uNkulunkulu asikhombisa lona zonke iy'nsuku phakathi kwaleli khaya. Kakhulu baba usukwini layizolo kuthe kunesimo sezulu ebesingesihle kakhulu ngoba thina sisekugudleni kolwandle la edokodweni. uNkulunkulu baba wasenzela umusa. Kuthe ngalesi sikhathi nje isimo sezulu siqala sishintsha ngathi kubantu kwafika kumina ukuthi asizeni ekamereni sihlale ndawonye bese siyakhuleka abaseRoma 10 verse 9 la besabasendela ubaba. Nangempela sakhuleka nabantwana, saqeda lapho sasesicula nje imiculo yecilongo, safunda nezwi. Kuthe ngesikhathi ngibona ukuthi izulu liyaqhubeka, ngabona ukuthi hayi ngathi khona into eyenzakalayo phandle kodwa sihlezi phansi. Ngase ngiyamemeza ngibona ukuthi hayi kungathi kunyakaza iwindi, nabona ukuthi nerofu ngazuthi ithanda ukuthi iyanyakaza. Ngavesane ngamemeza ngathi ngasho kakhulu ngathi uJesu Kristu uyinkosi, nabantwana basho bathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngaphinda saze sasho ka7 ney'ngane sithi uJesu Kristu uyinkosi. Emveni kwalokho kwaqhubeka isikhathi. Emveni kwalokho kuthi masedlulile isimo sezulu, masiphuma phandle komakhelwane konakele baba. Ngisho esangweni umobo osesangweni ulele phansi, umobo omkhulu osulungele ukuhlahlwa ulele phansi, ukhombisa ukuthi isimo sezulu besisibi kakhulu. Nalapha endlini kagogo kuze kwasha kwacisha ngisho iglobhu, kwasha ngisho iglobhu endlini. Komakhelwane kuhambe i-asbestos, kwabanye kuhambe ngisho ama-tiles, kwadeleka izindlu zama-tiles ohlangothini. Kwey'ndawo ey'ningi nje zonakele khona la komakhelwane, silale sesibukile, sazobuka kahle namanje ekuseni. Ngithi nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi izwi lakhe, umethe ezwini lakhe, usizungezile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla sakhe phezu kwethu. Ngempela uyakwenza lokho, siyambonga kakhulu baba, siyabonga nje kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, amen. Inkosi baba. Ngiyabingelela baba uMphostoli Nsibande, ngibingelele umama uMphostoli. Bazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, bazalwane ekhaya lezwi. Ngizobonga uNkulunkulu, ngithole ubufakazi, ngimbonga. Kulamasonto adlule sekukudala nje bengiphethwe isisu esingihambisayo singise etoilet. Isonto lokuqala besingihambisa laze laphela. Ngithatha abaseRoma 10 verse 9 ngikhuleka abango-18 May nabango-January. uRoma 10 verse 9. Lokhu ngikhuleka. Ngathi ngibona ukuthi sengiphelelwa ngamandla, ngenza uglucose ngawuphuza. Ngilokhu ngikhuleka abaseRoma 10 verse 9, isisu singapheli. Kuthe ngesonto lesibili ngathatha umkhosi ka3 days. Ngakhulekela ukuthi uNkulunkulu angiphilise. Kuthe ngomkhosi ka3 days, uday 1 saqhubeka isisu sangikhipha kwaze kwaba ngakusasa. Kuthe ngakusasa ngoday 2 sanqamuka isisu, uNkosi uJesu wangiphilisa. Ngiyabonga baba iy'fundiso zakho ukuthi uma ngabe sikhuleka uNkulunkulu uyasiphilisa, noNkosi uJesu uyasiphilisa. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba, maye ngiyambonga uNkulunkulu lwangibutha mina wangibeka ekhaya lezwi. Ngiyambonga maye uyashumayela baba, maye uyabeka, maye nemikhuleko iyasisisa, maye iyasisisa umkhuleko, siyanqoba ngayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Chubeka baba uNkulunkulu, akubiyele nemndeni wakho nonke, anibiyele baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen.